Incwadi yeZakha, isahluko samashumi 29, nevesi le-13 ifundeka kanje. Ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela, kepha ozivumayo, azishiye, uyakuthola umusa. Siyakwamukela kumnikelo. Kusukela ekuqaleni isintu siye sazama ukufihla isono. U-Adamu no-Eva bazimboza ngamahlamvu omkhiwane, bacasha ensimini. Kodwa uNkulunkulu ubona konke. Akukho kukho konke okudaliweyo okufihlekile emehlweni akhe. IZakha, isahluko samashumi 29, zisinikeza iqiniso eliqabulayo nelikhululayo. Ukufihla isono kuholela encithakalweni, kodwa ukusivuma kuvula umnyango womusa. Sivame ukuphila nenkohliso yokuthi ukuthula ngesono kufana nokuphepha. Kodwa ukuthula akusivikeli. Kusenza izigqila. Uma nje isono silokhu singavunywa, siyakhula. Silahlekelwa ukuthula, injabulo, ngisho nokucaca komcabango. UDavide wakuchaza njengokubola kwamathambo akhe lapho ethule. Futhi akusona nje isiyaluyalu sangaphakathi, uNkulunkulu uqobo lwakhe umelene nalabo abenqaba ukuphenduka. Kodwa nali ivangeli. uNkulunkulu uyakujabulela ukusibonisa umusa. Akekho owake wavuma kakhulu noma one kakhulu ukuba uNkulunkulu angamthetheleli. UDavide wabulala futhi waphinga. uPetru waphika uKristu ngeziqalekiso. uManase wagcwalisa iJerusalema ngegazi. Nokho bonke bathethelelwa, hayi ngoba befaneleka, kodwa ngoba babuyela kuNkulunkulu ngokuthobeka. Isimo silula, kodwa sibucayi. Vuma futhi usilahle isono sakho. Lokho akusho nje ukukuvuma, kodwa ukuqhela kukho. Kungumehluko phakathi kukaSawule, owabeka izaba, noDavide owathi, "Ngonile kuJehova futhi wathethelelwa ngokushesha." Ungathwali isono sakho ngolunye usuku. Ungavumeli ukuziqhenya noma amahloni kuthulise ukuvuma kwakho. Woza kuNkulunkulu ngenhliziyo ephukile, futhi ngeke uthole ulaka, kodwa umusa. Masikhuleke. Baba, ngiyakubonga ukuthi ugcwele umusa futhi ulungele ukuthethelela. Ngiphe ukuzithoba ukuze ngivume izono zami obala phambi kwakho, namandla okujika kuzo. Ngisize ngihambe enkululekweni nasenjabulweni yokwaziwa ngokugcwele nokuthethelelwa ngokugcwele. Ngegama likaJesu, amen.